sihambe lapha ukuze izwe abantu abangakholwa bazi ukuthi ubaba njani. Then nansi into engenzayo. Ngenza njengalokho enjani? Uyalo uNkulunkulu noma uyalo uhulumeni. Ukuthi uya kulo msebenzi osebenzile. Uyofunda lemfundo oyifundayo. Yonke le business oyenzayo. uNkulunkulu ukuyalile lokho. Inkosi uJesu ithi ngenza njengalokho ubaba enjani? Engiyalile. Umbuzo uthi manje ngithi ngiyakholwa inkosi uJesu. Ngimfuzile yini ukuthi nami ngenze njengalokho uJesu enjani? Ngoba yena wenze njengalokho ubaba enjani? Engiyalile. Abantu bayalwa uhulumeni. Lithi iBhayibheli ningayi kwabahlolayo. Okay? Ningayi kwabanjani? Uyisinengisa umuntu, umuntu othemba lakhe libantu kunjani? Now ungayi kwabahlolayo. Hayi sasaphuma thina enyangeni. Sasaphuma emadlozini. Yabona? Yazi ukuthi ingane yami ayi ibhoqobela ayikho right. Ake ngiyise iphuthumise ubani? Hayi wenze njani? Hayi angiyili kohlola ngiyotesta. Ngabe ngesizulu yini ukutesta? Uyahlola. And uyobhula. Nkosazana wami ukhulelwe sebona ngihlola ukuthi ikhamba kahle endlana then bayofaka kuphina. Khona igama lakho lokuthiwa yini? Ultrasound. Kusho ukuthi wena uya kwababonayo. Ukhona lomshini. Ukhona lomshini obonayo. Lensimbi nje la sengathi ke uzobona lensimbi. Lekubona indaba zakho lensimbi. Lena fana kwese ngitshela ukuthi hayi uzozalwa ngomhla 31 August. Uyile khulumayo bazalwane. Umshini wakhuluma. Umshini uyabona. Kanti ngibona umthetho. Udokotela ufunda lapha emshinini. Utshela umshini. Kanti yini esemshinini kanti? Hayi bas ake sibe practical bas sibe yazi khona into enjalo kuyisebenza mangikhulumela nengane zami egcekeni. Khona into onizona nje ngemvelo kuthiwa yini? Sense qedela. Just common. Usebenzise nje common sense.